sanibonani. Sila eMlazi. Ikabako nje la ika G. Sizobona umunye umfola. Abathi ubani? Ubani igama lakho mfethu? Usibu. Usibu wakaba wanco. Wanco. Nasobona umunye umfowethu usibula. Ayish. Njoba nibona le ndlu la bahlala khona bayifamily cishe bawu4. Bathi mabesho uma waba ngazi noma umuntu owehlenyuka ubuya tholakala ko Chasweta ubuya tholakala kodwa umuntu ophuzayo but la esikhona njengamanje kunogogo ugogo wakhe usibu nawe usibu ukhona yabo ukhona kunomunye kunenye esiyivezile ekuqaleni kuthiwa sebehlala khona lapha but la ikubo ke la indawo ayibiza ngekhaya le yabo hamba masethi uyaguduka usuke ezala uthi kubo la yabo awusondele la wesibu angazi nendawo yokuhlala kayikho yabo ayikho indawo yokuhlala mhlambe sibona ngathi ngancika bafola awuzuncike just ukuzimbelela ngizoma malume sondela ngapha ke sikhulume singapha sizoyenza simile bafika indawo yokuhlala yikho yeah uyena usibulo bafo uzalele khona la yeah uzalele khona vele kanje yeah hayi sibulo uma wakho uma uka F la eMlazi yeah uhlala khona yeah noba nendoda yakhe bahlala endlini bona yeah umjondolo noma indlu ngihasa bahlala emphasweni yeah unezinye ingane nendoda yakhe lapha cha bahlala bobabili bahlala nabantu abakhubazekile abawu2 bese kuba nomfana wakhe umfana kama wakho cha kakakhunyana yeah uhlala nobani lapha hlala nogogo ugogo no Asa mana bafu phela funa sikhulumeni ivari like nilala la cha ngisilala lapha phezulu kanjani nibangaki siba abanye abekho la malume balala komunye umuzi bawathathu bamthathu uJesus waphiwe ulala kaBaba wakhe futhi uhlala nogogo wena ngihlala nogogo no Asa nilala lapha kule ndle siyivezile le ndle uyivezile ngithi baba nilala lapha yeah lana nenzani la indawo yokwenzani le besibuye bekunetha la sibuye sizolala ngala bese kunetha kakhulu ngoba kuyavuza lapha phezulu ngiya understand mina ukuthi okay kuyile ndlela ekuyiyona but isimo ke mhlawumbe sokuthi nje ke uthathe le ngubo mhlawumbe uyifold nale mhlawumbe uyifold mhlawumbe ihlale ngendlela enokuqoqeka ke at least why lokho ningakwenzi okungcono ke nje mina malume ngafica kukhona oasala abahleni nabangani bakhe ngaclean ngashanela kahle owabe ngaclean la lokhuzani ngingafika nami ngase ngikhathele lokho bathi nalapha phezulu kunje buye ngahlali khona mina malume wena wagcina ukhlala khona ngangicleanile mina futhi umuntu oyinkinga ugogo lo wenza nje ugogo no Asaba lahlala lapha nidlani mina ngisiza uAnti ungakamazi usasiye ugogo waye eChasweta buye nokhari bese thengisini uma wakho vela kanendaba yena akaxhuma kaxhasi ngizwa uma wakho akangeni nje kuyona yonke lokho ukuthi ndleni akangeni lapha akazi cha nimgcine nini umbona mina ngimcine lo mhla waniloya lo dlula manje uzalwe vele uhamba kanje noma cha ngasho washa umthambo wathinte kumthambo la wathi udokotela ngathi into kumthambo ushile washaya yiphi ashisa amanzi abilayo kuphi kwakwila khathi kusakhona ugesi bawuntshontsha hayibo imasibo bafuthi uzalelele nje wena impilo yakho nje yila yebo sasemncane mana akawunalo mhlawumbe ekhaya ekuthiwa mhlawumbe emakhaya yila nje ekhaya yebo hawo
ekhaya elinye lika J bese kube isenquthu. Umuzi kabalo ukaJ. Wakagogo. Hayi ngeke awumfaka ugogo akeze la ugogo. Awungene wegogo. Abekhiphe lento ephaketheni isibuko. Siyifake la kugogo ngeke. Yena umuntu uzosiphendula awusondelela salwa sami othetha kancane mabulo. Woza gogoza. Ngizofaka nje naye into la egogo ifuna ukuthi ikhulume la. Osondelelana ke salwa sami. Ubheke lapha kule yanto. Gogo ubani wena gogo wami? Isibongo. Yebo. Ngokwangqo. Mapholo. Yebo. Usibuyini uyini wena? Ugogo wakhe. Uzala uma wakhe. Ngizala uma wakhe. Yegogo. Uzalelwe wena? Ngazalelwe eNquthu. Oh, ukuphi neNquthu? Ndindindi. Endindini. Usazakazi ngokuka kanjena nje. Ugcine nini eNquthu? Ade ufuna ngihambe. Ukhona omunye ohlole. Ugcine nini ukugcina? Yesibili unyaka. Imali engenayo. Khona bani lapha ekhaya eNquthu? Ukhona abafowethu nengane zikaMalume. Nabafoni balapha eNquthu? Ukhona olamamini kuthiwa uSipho. Manje noma ngiyathanda noma bengibiza ngicabangela lokho bamashisa ilango yawo babuye bamlimaza ikhanda bembamba inkunzi lemoto. Yegogo mawuthi uyakwami emzini wami usukusho la Ngathi ngihlala noMasonto ukuthi akukwami la waphila ngimine engazami ukuthi ngizamile ingane ikhona kwakho la sokukhona kwami angibala uMasonto ngangisedala ulala ulala khona la ndalala uhlala makukhona ukuthi mangekho akukho bana manje awasangifuni lokho ngarejwa nje awasafuna manje warejwa kuphi bangibamba lapha evomvini usakwazi nini ithi kule inyanga yesihlanu le angiholi angisasebenzi noma ngihamba ngesaba hayibo manje nangu umuntu ade ngicabanga ebuye ehambe emakuleni ezama kuma wakho ihlalelele manje insizwa yami yonke ibephungu lokade ngingekho nje athi ngicabanga usuku ngithi ngabe nkosami unjani udleni noma sebemlebanzile noma wenze njani nokuhamba wakho nje obethi bacabanga ukumthatha lo lamami ubani ucabanga ukumthatha lamami manje gogo ubani abanye izingane enhlala nazo bangaphi seninonke ekhaya lithi cha no sengithola ukuthi izingane zakubuka sibuka ezinye ngoba lizo kuthiwa nihlala inodwa nosibuko bakhona nabanye abanye bengale kubuka awungitshele njengoba nje mhlawumbe uba isikhathi manje yoshaya mhlawumbe o-11 udle nje manje ngibizo omunye usisi la phezulu ade ngibizela itiye ngesinye namabhili bathi mangcobe inhliziyo yami ibuhlungu ngoba usibuse nje nobona angimazi ngihlala phansi ngoba nathi siyasebenza sike senze ukuthi njengoba ezinhlala kahle yabona nje labahambi benikwa abantu ukudla wangenzela itiye namabhili manje awufisa ukuphinde emuva eNquthu ngicabangela iyabona nje umuntu ngiyacabanga ukuthi ngihambe kodwa manje ngicabangele oba nalo muzi kaMasonto sawubanga manje ngicabangele lenini nale ukuthi kube isimo esinjani oba nayo iyabangwa le lapha unayo ID gogo uyayihola impesheni angikholi why yesibili ngayishaya uma ngishayile yaphuma neminyaka emncane waqala phansi washaya ngaphinde ngayishaya kodwa bakayilandike lena iseshaswe ngayishaya ishaswe ikhona eshasweni manje ukuthi ayikakalanda ayikakalanda yazi mhlawumbe umuntu obukele mhlawumbe ngabe usebenza kaSASSA ngabe usebenza mhlawumbe kaHome Affairs ngiyacela nisilekelele mhlawumbe manje ngakhona ukuthi nisisize lesalukwazi niyasibona ukuthi sesigugile asinawo amandla okusebenza manje makuwukuthi mhlawumbe ikhona indlela ongasiza ngayo ukuthi ekwazi ukuthi ethole noma impesheni
akwazi ukuthi athole noma impesheni. Omunye futhi nangu usibu sekukhubazeka igama lalento le ndlela ayiyona. Naye akanayo ID but unaso isitifiketi. Sikhona isitifiketi sakhe but iID akanayo. Uma kuukuthi khona indlela mhlawumbe ningakwazi ukuthi nilekelele ngayo ngoba asifuni ukuthi sithi khiphani imali zeni ngabe enzanini sekungasuka nje inhlizweni phathi ukulekelela ukuthi bekwazi ukuthi behola impesheni at least kube khona imali engenayo njalo ngenyanga. Cabanga ukuthi niyibonile indawo abahlala kuyona akuyona indawo engahlala umuntu efanele ukuhlala umuntu but ngesimo sokuthi imali namatoha wekho bagcina sebehlala endaweni kanje akukho ngisho ibhodwe lokupheka. Into mhlawumbe ezonginikeza ithemba lokuthi kuyaphekwa ukubona ibhodo alikho. Into ekhona izitsha nakhona lezo zitsha uyabona ukuthi izitsha abathelelwe emzini thizeni ngalolo langa ukudla bese bazohlala phansi badle. So mayikhona indlela engalekelela ngayo noma engasiza ngayo lesi simo siyacela ukuthi nilekelele ikakhulukazi ebantwini abasebenza ku Home Affairs ikakhulukazi ebantwini abasebenza mhlawumbe kaSASSA nasi salukwazi ikhona iID esibiki ukuthi akakayilandi eChatsworth ka Home Affairs eChatsworth. Uma ukuthi usebenza ka Home Affairs eChatsworth yacela manje ubani igama lakho gogo bathi ubani? Uthi ngushala Stingo. Ubani? Shala Stingo. Ayanguza gogo. Elinye ngufikelisi elinye ushala Stingo. Uhlala Stile? Shala Stick. Shala Stick. Bangethe emafamu inqu. Ushala Stick bani? Elinye igama? Ngushala Stick ubheko bani? Bheko bani? Layekile. Ngathola lekhaya lenquthu. Hey namagama njalo. Yazi igama lomuntu liyampushela umuntu kulonto le ulayekile. Ubani elinye? Ufikele iphi? Yeah. But ngiyacela if ukuthi mhlawumbe khona indlela ongenza ngayo uma use Home Affairs eChatsworth ubheke lamagama asho isalukwazi lapha esakangcoba isibongo ukuthi mhlawumbe angasizakala kanjani. Mina inamba yami ngizoyishiya ukwenzela ukuthi nikwazi ukuthi niqhumane nami and kulosisi okuyena mhlawumbe ngathi njengoba ngila uyena futhi ufakile isandla kakhulu ekuthenini sikwazi ukuthi siyofika la. Yena naye ukhala ngokuthi wabona usibu wabona ukuthi lengane le idinga usizo wathumela ingane yakhe yazoshutha ngoba mhlawumbe nibonile ushuthile unzuzo lasehla ziyavela indawo okukhombisa ukuthi u100 distance ende mosuka phezulu emgwaqweni sika G but ezansi ngasemfuleni cishe la ngaphesheya singakubiza ukuthi ngephi la ngaphesheya ke uChatsworth la ngaphesheya kuneChatsworth la ngaphesheya sike emfuleni thina eduze komfula sehle ngeenyawo sisuka phezulu sizofika la ngoba sizifuna ukuzoyibonela sifuna ukuzwa kushiwo zifikile ithombe kuthina but besifuna kodwa ukuthi siyibonele nahle lento ukuthi ngempela ikhona into enje nangempela ikhona sibuke ukuthi ikhona iID isitifiketi manje nje gogo sikhona isitifiketi Yeah malume. Okay. Sikhona sila Sikande. Nathi sikhona. Okay. Bafo yini ungafisa ukusizakala ngama mangathiwa nje ucela usize ebantwini yini ofisa ukusizakala ngayo? Tholi ID ngibe nekhaya elifudumele malume. Ube nekhaya elifudumele. Yeah. Le ndawo yakajike indawo abantu abavotayo bakuyona kunamakhansela la kule ndawo kunabantu kunomuntu eyikhansela la kule ndawo engifisa ukuthi akuthola ukuthi it's not like mhlawumbe sizomlwisa noma senzani but siveze iqiniso lendawo ayengamela ukuthi la kule ndawo kunomndeni onje kunomndeni okanje la kule ndawo if ukuthi mhlawumbe bengazi khansela lala uwatbalo lelo ikhansela lala kaji ikhansela la kaji ku Ward 79 ngiyacela bakwethu ngiyacela mayikhona indlela eningayenza kube khona into elenzayo ngalomndeni labantu laba basebenzi bonke abanayo into abazoyidla abanayo indawo yokuhlala abanayo ngisho izingubo zokumbatha makuukuthi khona into eningayenza social development makuukuthi khona into eningayenza siku Ward 79 kaG mayikhona into eningayenza siyazi ukuthi khona into eningayenza zikhona zonke izinto eninazo ngalapho nginingakwazi nilekelele lo mndeni siyacela bafethu nifakeni isandla siyacela nivakashele indawo njengalezi just ukuhambe nicheck ilokhuzane izindawo eniziphethe ukuthi abantu bafunani yabona uma ungafika la umuntu uhlala endlini efudumele uzofika ubone ukuthi kunabantu abaphila kanzima kanjani makuukuthi mhlambe unoma ukuphi la ukhona mhlambe uyazi ukuthi uyafisa ukuthi ulekelele shi number yami 078 53 085 25
iy'celo zisamile uma ufuna ukufaka iy'celo kodwa uma ukuthi usibizela umuntu oxakeke njengalesimo lesi mhlawumbe kunenkinga ekanje indaba ehwayimini ukuthi ufuna ukuhlala phansi nomuntu wena niphikisane ayisamile lapho but izinto ezikanje la udinga khona usizo as an individual ungangithinta 078 53 085 25 078 53 085 25 ngiyacela mawukuthi ufisa ukulekelela labantu ungithinte lapho kulowo number sibone ukuthi singahamba sifike iphi ikhansela la kwa 79 ka G ngiyalicela nalo mawukuthi khona indlela elingayenza lingithinte kule number kade ngisho bonke abantu abafisa ukuthi balekelele lo mndeni bengithinte lapho kulowo number ngiyacela and the worst part is sithe sifika around la omakholwane bebehleka angazi mhlambe umndeni oyihlaya noma umndeni onjani but kubhlungu khona siyacela nilekelele nifake isandla mawukuthi ningakwazi ukuthi nisifake isandla siyambile thina safika sayibonela so laba bayokwazi ukuthi basize nathi sohamba silanda amandla siphinde sibuye futhi asiqedanga nje kwasifika namhlanje sohamba silanda amandla siphinde sibuye ngoba ngempela sikhona isandla kumele sisifake egcineni kosuku asikwazi ukufika endaweni kanje siphinde futhi sihambe endaweni ekanje kuthiwe sesiqedile nje ayikho into esizoyenza no asikwazi okunye kubhlungu kakhulu futhi ugogo akubalulile la ukuthi ugogo wadlwengulwa warishwa wawuphuma gogo angivele eChatsworth wawuphuma eChatsworth kwakusebusuku cha kwakusemini yini umfana lo omncane ukwaqala waqhamuka abanye kanti khona abacashile ehlathini bona bangidlula kanti amande eza mthatha ngisesibhedlela ngalala esibhedlela eKhansi mana wadlwengulwa abantu kanti khona amande abonayo la alapha abonayo ngisho awazi ulifaka icala epolice station konje ngangasifaka nisibu akaze ngifaka kodwa kuthiwa washona loyo lo wakudlwengulwa nazi kanjani ukuthi sewashona ngithi uthi abantu gogo wazi kanjani sewashona bo usha babe naye bayaboshwa yini baboshwa konje isibu Lelichaza mina. yakhuluma ibambele wena ukhuluma kuyona mayibele umuntu right la Ugogo kahle malume baye eChatsworth wabuye eChatsworth kuthiwa wayehamba yedwa hlangana nomfana unama-dread omfishane bewawuso ugogo kwathiwa yena akalethi imali ugogo wagoloza ukuthi ukuletha imali uma wamuzwa nendoda yakhe wayethandana nayo ukuthi uyamemeza lapha phesheya uthi acela usizo wafika eselokhuzana ugogo esenqunu iphendisi ingekho bamjaha wangena ehlathini wathi sohlangana nomunye umama kwathiwa lo rep ugogo uMangcobo uselokhuzana akasekho useshonile kodwa ungathola amanga la ungathola uyaphila lo muntu lo ungathola ukuthi uyaphila lo muntu lo ukuthi kune case kahle ngicabanga ukuthi niyezwa mhlambe namaphoyisa koChatsworth ayabuka nje kune case eyenzeka lapha eChatsworth ngakephi ngakuphi igama lendawo lo ungakuyona ngephi ekitchen igama lendawo uthi ekitchen isekitchen lapha ngasekhoneni bekwathula khona umuntu ofile ikhona ke la kwaresho la khona ugogo icase enkulu kabi le uthi salukwazi singareshwa abantu bese kuthuleke kanjalo sithathwe siswe elokhuzeni sithathwe siswe esibhedlela bese kuphela kanjalo kune case ekumele ifakwe kune case lapho eChatsworth kunezikhohlakali lapho ezadlwengula lesalukwazi lesi and ibhlungu lento le eyenzakalayo ukuthi uma ngabe ungena lutho eSouth Africa uyahlukunyezwa ukuthi awunalutho ibhlungu lonto le uyahlukunyezwa endabekho abantu abasukumayo nabantu abafuna ukuthi bekulekelele ukuthi ngingadlungulisa alukwazi esingaka bese ngingafakwa case futhi noma ningaze lifakwe lo case lamaphoyisa eSouth Africa avila pha ngeke azaza yilandele lonto leyo ngeke azaza yilandele kuzophela kanjalo but kumele uzube rich uzube nemali ukhokha izimali ukhokhela abantu ngomsebenzi wabo ukuze uzunakwe lihleli ikhansela la lihleli khona likhululekile lincebelekile liyahola njalo ngenyanga ukuthi malibheka abantu bakwiwadi yalo naba abantu bayahlupheka naba abantu bahlala endaweni kanje ngoba banalutho abanamuntu abanamkhulumeli bahleli kanje
noma ngathiwa lonto ungaze uyitshele futhi lo khansela kumele uzoyiveza kanje into ukuze umuntu asukume but mawuya kuyena umuntu uyomtshela ukuthi kunabantu abanenkinga kanje akasukuma kanandaba because ayenzeki yena futhi ayenzeki ihloboni zakhe kulungile makuyona indlela yokuphila noma kuyona indlela enijabulisayo ukuthi maniphethe abantu kumele bahlupheke ngale ndlela it's okay kodwa futhi nakwihlandla elilandela usalindele futhi ukuphinde uvotelwe futhi bese uyarelaxa uphinde futhi abantu bahlupheke kanje kulungile madoda mawukuthi yona indlela right ku right siyabonga